Cha ungambulala umuntu wena. Umngcwabe esingazi futhi. Amangangaka. Hayi ngiyakubonga. Shaya izandla. Awushona mfana. Yini akwenza ukuthi wena uqamba amanga, uqambele umndeni wakhe amanga? Shute phela usayikhohliwe imfundo zokuthi kuyacaca. Wona abanini bengekho into ongitsheni yona. Usuhlile ungitshena ukuthi ulangi bengikudinga. Mina nginombuzo kodwa ke nje mfo. Ngibheke wena khuluma nawe. Le ngane lapho kaNtanzi eyakho noma cha? Ya, bamncane. Usiyaphela igcwele indaba, ingozithuka. Bengayihlelile yonke lento. Nganikhuza kodwa la ekhaya. Nonke. Nginamanga yini? Le nto ukulimaza unelento silimaza sonke la ekhaya. Nezihlobo ngaphezulu. Ngingayiqondi nini ukuthi lento yami nomfowethu ijulile kakhulu. Iphutha labani le? Ukhona yedwa yena ongasitshela ukuthini? Ngoba noma sala qamba amanga ukuthi wabheke emuva lapha emncwabeni. Nawe uqamba amanga ukuthi ubani njengamanje. Senze njani thina? Angizikhulumela kodwa sengikulungele ukuhamba nanokulungisa yonke into esengiyimoshile. Ngizohamba mina ngikwela mathongo nginivikele. Inkinga yakhe lapho ke. Ilapho nje. Ucabanga ukuthi ingalela abantu abayizigora wena. Manje usomenzani lo muntu ngoba sesivalisile kuyena? Uyazi wafika kanjani akahambe ngayo lo ndlela le? Ngena sama. Ngena sama. Kana baba ngicela. Baba kungayenzi lento le. Cala, yini ngapha nokubonana. Yini ngapha nokubonana. Banongisiza. Kazi uskiphelise. Baba mncane. Ukusakaza ngempama lezami lokugorozela. Pinda. Baba mncane, cala ngafuna ukuthi bangilimaza baba ngiyakala. Zama kwenzela wena. Baba ayikho indlela enye esigenza ngayo. Asenzeni ngenye indlela okungcono baba. Asisabe indlela. Umuntu lena uphuma. Pinda beza amafayisi. Pinda beza amafayisi. Pinda beza amafayisi. Wena muthathu la. Uma. Pinda. Ngenzela wena. Wena sifika. Sonja pasi. Mbuzisa nje. Sondela man. Jangan. Buza noma yini? Buza zama buzela wena la. Buza. Mendula. Ngambeni phela man. Ngatswa wena. Ngiyiphuza le. Buza la.